Kwanza kwethu kushuthi impela baqinisile uma ngabe bethi icala kaliboli. Namhlanje bengifisa sikhulume ngalo mama osesithombeni ogama lakhe uSimangele wakwaMdluli. Ngaphambi kokuthi enze lokho, ngicela ukuthi ngikubingelele ngikwamukele kuMaSuid Media Production. Uma ngabe uqala ukufika ngicela wenze iqiniso lokuthi subscribe like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kwanza kwethu lo mama umbona esithombeni sakho njengamanje ongathi uyakhuphuzela ubheke phansi ofake okusanzila emnyama. Igama lakhe uSimangele Ethel wakwaMdluli. Ubekade-ke evelile enkantolo ngomhla ka-2 kuFebruwari wawo lo nyaka ka-2026. Icala-ke akavelele lona enkantolo elokubulala umyeni wakhe noma-ke lokuthengela umyeni wakhe izinkabi. Lo mama-ke oneminyaka ewu-64, enye yazo-ke lezi nkabi ineminyaka ewu-62. Mama-ke lona leli cala-ke limvukela nje wayekade-ke elenze ngonyaka ka-2017, okusho khona ukuthi ngempela icala kaliboli. Kanti kumyeni wakhe lo akambulala-ke ngesihluku yena igama lakhe uSolomon wakwaMdluli. Wambulala kanjani na umyeni wakhe? Kuthiwa-ke ngokwey'tatimende ebekade efundwa khona enkantolo nangophenyo olwenziwe-ke ngamaphoyisa, kuvele ukuthi-ke umama lo wabulala-ke umyeni wakhe ngokuthi amthengele iy'nkabi ey'mbili ngonyaka ka-2017 nezatheleka-ke endlini bebukela-ke i-TV bobabili. Zatheleka-ke lezi y'nkabi zimbili, zathi-ke uma y'fika-ke zafike-ke zambamba-ke lo baba, zambamba-ke zilwa naye, zase-ke kwazi ukuthi-ke zimkrinye zimtswinye intamo noma-ke zimsonte intamo ebe ekhona lo mama ebukele, zimfase-ke ngentambo entanyeni. Nokuthe emva kokudlula kwakhe-ke emhlabeni uMnumzane Solomon wayekade futhi-ke ewuprinsipali esikoleni iMahlatsi High School. Wathi-ke uma ngabe esedlulile emhlabeni amaphoyisa abeke esenza uphenyo athola-ke ey'ncingweni zakhe umama ukuthi-ke ubekade exhumana nalezi nkabi ngaphambi kokuba kubulawe uMnumzane Solomon. Ngesikhathi-ke esebulewe kwavela ukuthi-ke ubekade exhumana nazo lezi nkabi kaningi. Hhayi-ke abeke semthatha-ke amaphoyisa-ke emvalela emva kokwenza uphenyo. Izolo-ke mhla ka-2 ubekade-ke evelile enkantolo ngalo-ke leli cala ihambisana-ke nenye yezinkabi yona-ke eneminyaka ewu-62, kanti-ke njengamanje umama yena useneminyaka ewu-64. Okusho khona ukuthi-ke lo mama njengoba-ke efake ilokhu okusanzila esithombeni ufakele yena-ke umyeni wakhe lo ayekade-ke embulele. Okungenzeka ukuthi akakaze kwazi namanje mhlawumbe ukuthi-ke akhumule inzila ngenxa-ke yokuvalelwa ey'tokosini. Kwanza kwethu kuthiweni uma ngabe kunje umuntu senithembile ukuthi-ke niyoguga ndawonye, nihlezi ndawonye, ekugcineni kujike kube uyena futhi okusocungayo. Kabuhlungu futhi ekubuka ubulawa, kade ehlala nawe lo muntu sonke isikhathi, ekwazi uma ujabule noma udumele ukuthi uyabe benjani, akubuke ubulawa ngendlela ebuhlungu kanje. Imibono yabantu-ke ihlukene, abanye bathi-ke kungenzeka ukuthi-ke njalo yizo iy'mali njengoba kubaba kade ewuthishanhloko wesikole. Abanye-ke bathi kungenzeka ukuthi-ke mhlambe ishende leli elikade-ke limbulala lo baba, ngoba-ke uzobona ukuthi-ke labantu bacishe belingane ngeminyaka. Lona-ke oyinkabi kanye-ke naye lo mama, kanti futhi akujwayelekile ukuthi-ke umuntu uma ngabe ehaya noma-ke umuntu uma ngabe eqasha inkabi endala kangaka nokuthi-ke umuntu zimbulale ngalolu hlobo. Kujwayeleke ukuthi-ke mhlampe-ke zingene zifike edubule noma-ke zigwaze, kodwa-ke lokhu kubulala khona kuyinto engajwayelekile. Ngaphansi kwethu ngicela sihlangane nama-comments sixoxe ngalolu daba, uphinde uziqiniseke ukuthi usubscribe. Ngiyabonga.